Sikhanye wenzani? Ufuna ukubhema iphepha? Phela lento oyibonile asiyona. Uthi akuyona kanjani ngibe kubonile ufuna ukulayitha iphepha? Asiyona ngempela siphela. Wena ungazongenza isilima. Uma ubona mina ubona upopayi ngathi ngibone ngo-C. Angazi ukuthi bangitshele kanjani. Vele uthule nje ungasho lutho. Hawu ngobani? Ngoba yonke into oyishoyo yamanga futhi uyohlezi yamanga. Kodwa mina kuphela ngikhuluma amanga. Yazi kuqala nje ukubhema ugwayi. Mhlawumbe awazi. Nokwana, Yebo malume. njengoba kukhiphile endlini, kunento engifuna sikhulume ngayo. Yini leyo malume? Ingane elingana nawe futhi yentombazane ayibuyi ngo-9 noma ngo-10 ebusuku. Angizozwa ngawo mina. Ngobani nayi ingane bo? Ngoba wena awusiyena ubaba wami. Ngiyakwazi lokho. Manje Kumele ngikutshele mase ubhede. lalela la wena. Awusoze waba ubaba wami. Vele angisoze. Lokho kubhayela ekhanda lakho. Hayi bo. Hayi bo njalo Nokwana. Hayi bo ini. Ngiyakukhuza. Please enza into yakho nami ngenza into yami. Ngiyakukhuza awukhuzeki. Funa ngize ngenze njani? Sihambe wabuya skip. Ya sengihambe ngabuyi. Buka nje lento uthi incane kanjani. Ya incane ngempela lento yazi. Kodwa lento ibizoqeda ngathi. Manje uqedile ngalo muntu. Ya. Qedile ngalo muntu mina. Kodwa lo muntu bethunywe uba vele yena. Nami angazi ukuthi ubethunywe uba. Kodwa le nyoni ngizamele ukuyicolisa yathi ikhetha ukufa. Kuzomele siqaphele ngoba inkinga lesibhene nayo manje. Konpe kukhulu okuzayo. Kusukela manje umuntu kumele ehambe ekherile. Skip, kuzomele uqine futhi ungasabi lutho. Okay. Ngiyakuzwa ubusho njalo. Ngizoqina ngibe indoda. Lalela la Skip. Yabo thina masindawonye angeke balunge. Vele angeke belunge. Mina wangithuba ezizebeni wathi angihambe ngolanda ibhubesi ngabuya nabo. Sikhanya uqalazana. Ngiqalaza uSipheli. Umqalaza ukuthi unani. Ngiqalaza ukuthi akangilandeli yini. Hayi bo, uqale nini ukwenza lokho? Uqale namhlanje phela. Wena wenzeni? Khuluma phela. Bengithi ngilayithe iphepha wavele wangibamba. Okay, ngifuna isibhamu. Nokwanda, isibhamu uzosenzani? Mina ngiyazi ukuthi isibhamu ngizosenzani. Ayi ngeke, kunzima ukuthola isibhamu sangempela. Ngifuna isibhamu sethoyizi, hhayi esangempela. Sawubona Manokwana. Unjani Manokwana? Hayi ngiyaphila. Ngithi angikwazise la ukuthi hayi Nokwanda usengihluphe kwanele. Ngcono kuze wena ngala uzoyiqondisela into yakho. Ngoba uma ngiqondisela mina ngizoyifaka induku le ngane. Ngobani? Phela sengikhathele ukudelelwa ingane mina. Azi nami manje ngisayibuza ukuthi wena isibhamu uzosenzani. Uyabona nje lokho akuhlangene nawe. Okay, kodwa wena Kodwa mina ini? kufanele ngabe usadlala onodoli. Ungazongijwayela kabi wena Sikhanya uyezwa? Ngiyaxolisa sesinokwanda. Ngizokuqhumisa impama uyezwa? Awu kodwa uNkulunkulu sengenzeni manje? Njengoba uxolisa, awuxolisi wena. Okay ngenzani? Ngoba wena uthi angixolisi. Wena cabanga ukuthi mina ngiboni Awuboni ini Nokwanda? ukuthi wena ungenza isilima. Hawu kodwa nangu umuntu engisukela. Sikhanye ngicela into yami. Yabona manje uNokwanda eyidinga ngempela induku. Yazi ukuthini sithe? Asikhohlwe kancane nokwanda noSikhanya. Okay, yabona kodwa ukuthi akukho ongadlula empilweni. Khuluma ngani manje wena? Usuyangidida. Buka nje, usukhohliwe uzothola ngalutho ngeValentine. Yazi ngempela sengikhohliwe. Wena wathola yini? Ngiyabona ukuthi usukhohliwe. Mina ngathola. Uthini uganga wena? Qambelana ma, ngoba phela wena uhleli nami. Ngathola ngempela, kodwa late. Oyeka amanga wena. Unamanga uyibonini. Indaba nalokhu ngiphikisa. Okay sthi, wathola kubani? Ubani leyo ntombazana? We awazi imina. We masimba akho. Yebo sengifikile wamasho. Yabona labo ngizobafuna ngize ngibathole. Bese ngibatholile. Ngizokwenza sure ukuthi ngiyaqeda ngabo. Johanneke, don't keep us waiting.